abathandekayo, ngicela sibuke lapha yanje basikhuluma ngendaba kaHagar. uHagar nomntwana wakhe uIshmayeli bexoshwa uAbraham beze behamba beyohlane. Mabefika lapha ehlane, ziningi izinto uHagar ayibona ukuthi ngeke isaphinde zizilungi ngokubuka kwakhe nangokukala kwakhe. Ubonakala ngokuthi azabalekela umntwana wakhe amhlalise buqamama ukuthi kuyacaca ukuthi yena usegive up, usebona impela ngeke kuze kuphinde kwenzeke, usebona umntwana wakhe safe. Ngifuna ukuthi uthe kusanjalo uNkulunkulu walizwa izwi lomfana, uthemela izwi seyaphendula. Kuthiwa ngithe uNkulunkulu esephendula, kuthiwa kwaze kwaba khona ishamanzi ngoba esephelelwe amanzi okunikeza umntwana uHagar ehlane. uNkulunkulu waprovide, uNkulunkulu uyiprovider. uNkulunkulu uyazi ukuthi thina sidingani, uNkulunkulu uyakwazi lento ekukhalisayo everyday ukuthi ithini solution yayo. uNkulunkulu uyazi ukuthi yini ekufanele uyenze kuze lonke ilunge. So makwazi uNkulunkulu okwakho ukuthi ithemba lakho lonkulu beke uNkulunkulu ukhule kungayeki, ungavumi ukuhlulwa izimo. Mama ngithi ungayivumeli izimo zikwehlule. uNkulunkulu ukuthembile, uNkulunkulu futhi sinoNkulunkulu omuhle thina olalelayo, sinoNkulunkulu omuhle ongahambi nangezikhathi ukuthi ngizomphendula ngesikhathi sokuthi othi mina ngizwakala mawukuthi uze waba uhlobo oluthile. Kepha uNkulunkulu ohleze senzela umusa. Ngicela sikhale uNkulunkulu, sithi masikhala kuye sikhale ngekwazi understand nesenhlizweni zethu sazi ukuthi uNkulunkulu konke uzosenzela bona. Akukho ngenzeki uNkulunkulu, usithembisile ukuthi njalo uzohleze nathi, usisho sibiza igama lakhe yena uyasiza, uthi konke sikucela egameni lakhe yena uyakwenza. Sibona lapho uHagar usekwazi ukunikeza umntwana amanzi, uyabona lusekwazi ukwenza 1 no 2 no 3. Lokhu nathi ngithi mama yes nawe ungabona ngathi manje akwenzeki, ungabona manje le problem onayo isolveki. Ngizothi ngoNkulunkulu iproblem onayo isisolvekile, okwakho ukukholwa ukuthi uNkulunkulu akukhahlulekayo ukwenza. Ngifuna sithathe le ndaba sibuke lapha kuSamuel oqala uSamuel oqala 6 ivesi lika 7. Masibuka lapha kuthiwa manje thathani nilungise inqola entsha nezinkomo ezimbili ezincelisayo okungafikanga joka phezulu kwazo, nizibophele izinkomo enqoleni nibuyisele ekhaya amankonyane azo. Masehla sibuke lapha ezansi kuthiwa masibuka lapha kuthiwa izinkomo zaqonda endleleni zaya ngaseBethshemeshi, zahamba ngomendo, zahamba zikhala zingaphambukile ngakwesokunene noma ngakwesokhohlo. Amakhosi amaFilisti azilandela aze afike emkhawulweni waseBethshemeshi. Ngifuna sibuke nalapha inkomo lezi zimele mina nawe, inkomo lezi zimele thina ezabazalwane ukuthi ziyafika ikhathi kweBhayibheli kuba khona ubunzima endleleni. Masibuka lezi inkomo kuthiwa zayithela umphongolo, ithina sithwele, ithina manje uKristu uhlala ekuthini. So uKristu mekuthini thina lezo imbongo lezo inkomo eyithwele umphongolo. Ngifuna ukuthi mama ekhaya, mama emsebenzini, mama noma kuphi, ngikhuluma nje nawo wonke umuntu, ngithi ngifuna ukuthi kuwe mayibheka lezi inkomo kuthiwa zayikhala, lezi inkomo zayihlukaniswe namankonyana azo, amankonyane esancela. Kwabe phika inhlungu shokuzona zihamba endleleni nje zinenhlungu yokuthi ishiya amankonyana azo emuva, ishama endleleni foshwa amabele ayegwanza etshengisa ukuthi lezi inkomo ziyancelisa. Ubuhlungu kodwa zazingabheke emuva, kodwa zingabuyele emuva, kuthiwa zahamba zikhala endleleni, zikhala kodwa zikuthwala umphongolo kaThixo. uThixo uqobo zimthwele, ayizange ziseyigive up. Zazikhona ezinye indlela mhlawumbe ezingahamba ngazo, kepha kuthiwa zahamba ngomendo, zahamba zaqonda, zangagive up endleleni. Ngikhuluma nawe mama, ngikhuluma nawe sisi, ngikhuluma nawe bonke abantu, ngithi yes endleleni zafika ikhathi, ngithi hamba isho usukhala endleleni, hamba uqhubekela phambili isho usubona ukuthi kwanze kwanzima, isho usubona ukuthi yabo lesimo singaphezulu kwamandla ami. Ngithi hamba ungemi ngoba uNkulunkulu, uNkulunkulu kuwe, uNkulunkulu unqotshwa, uKristu noma ngathiwa yini endleleni obhekana nayo awunqotshwa. Isho umshado wakho mama, uKristu Jesu, umshado wakho uphethe ngoThixo, ngeke uzunqotshwa. Isho ngaqhamukani, isho kuthiwa izimo manje uyabona ukuthi zimapeketwane, ngithi ayikho impi engathi mayiqhamuka
kakhulu uKristu Jesu. Ngithi nathi siyafana nazo lezi iy'nkomo zayimele thina ukuthi thina lesikhathi samanje umphongolo uhleli kithi, uNkulunkulu uhleli kithi. So izimo endleleni izoqhamuka, izimo ezobe zithi yeka phansi ukukholwa, izimo ezobe zithi uyeke phansi lo mshado awukho, izimo ezobe zithi kuyoze kube yinini ngiphila kule nhlungu, izimo ezobe zithi kungani ngiphokophele phambili ngingaboni la engiyakhona. Ngifuna ukuthi kukhona la uyakhona, kukhona okwenzayo, ukhona umehluko owenzayo. Okwakho bheka phambili ungahlehli, okwakho bheka phambili ungalahli ithemba. Thembela kuyo, thembisile. Isho ungathembisi, ngithi thembela kuye, yena uzowufeza umsebenzi. Mina nawe mama akukho engathi kusha namhlanje. Akukho thina yethi impilo yomuntu isuke isiyenziwe iplan yaqedwa yathinya. uNkulunkulu kade aqeda yonke iplan yomuntu, uNkulunkulu usuke kade ayiqeda, kade kwaqedwa ukuthi manje kwakhiwa izindonga, kwakhiwa manje umnyango ongena ngase bathroom, kwakhiwa umnyango. Akushintshi ukuthi le plan mayisiqediwe umuzi uzobe umkanje. Akukhathalele ukuthi manje uzongathi ikhona ngathi liba nzima kakhulu, akukhathalele ukuthi manje uzongathi amandla ayaphela noma kwenzakalani, uyakhathala. Kodwa indonga zona idingeka ukuthi ziyile phezulu futhi izophela. Ngifuna ukuthi yonke into ngawe uNkulunkulu wayihlele emaphakadeni. Konke lokho ohlangabezana nako manje kuyiphathi yeplan yempilo yakho. Musu give up, musu ukukhala, ukhalise komuntu ongenaNkulunkulu. Thina sikhali njengabangenathemba, kepha isho sikhala kodwa suke sazi ukuthi siyaphambili, siyazi ukuthi asikhalela abantu kepha sikhalela uJehova, yena onamandla okuguqula isimo. Ngifuna ukuthi mama, uNkulunkulu uyasithanda, usithanda kakhulu, usithanda ngokudlulele. Asinga give up, asazi ukuthi unathi ngezikhathi zonke.